Sinibingela bonke beqoqo media umsholozi lo la esikhona ke njengamanje sisesaphuza ekhaya kwaNgqolunga la eduze kwami kuno sisibami la siswami uyaphila ngapha. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila ke ngizwe ngikuwena ngantokazi yaphila. Ngiyaphila. Mfowethu awusichaze ukuthi kwenzakalani la ekhaya? La ekhaya besikhuliswa ngosuku langomhla 28 sibabili siyakhehla futhi besemuliswa nje kahle besikhuliswa. Alright siswami. Kunezinto engiyibone senzeka lapha. Angazi lento yeni ukuthi isebenza kanjani. Bona abantu bedlala ngemali, abantu sengathi imali bayicosha phansi. Yini lento enithintile kuzinto yeni benje? Cha nje akukho esikuthintile, uthando nje sinalo nathi silinika abakhonyana bethu nabo futhi abasinikeza lona. Ngicabanga ukuthi ikona okwenza ukuthi kuvuleleke nenhliziyo bekwazi ukukhipha yonke into abanabo esikhombisa uthando abanalo ngathi. Siswami nanga udede wenu ngafuthi uthando eninikeza abakhonyana benu uvumelana naye. Yebo. Okay. Ya ngoba mina isiyindi impela indlela sindawonye yebo 16 yes. Yikho phela siyaphusha ke phela ke kufanele ngabe sesashada ke kodwa ke ngicathi kugcina ke kufikile lapho kodwa nje siyabonga kakhulu ngoba besinomemulo ubene nomkhehlo yebo. Athini amazwi akho siswami okubonga ikakhulukazi esayidini lika labantu bekade benisupportile ama families amalunga endawo abantu nisondelene nabo? Siyabonga kakhulu umama nobhuti bethu yebo kakhulukazi omdala obegcinela ubaba umsebenzi okufanele ngabe wenziwa uyena kodwa ke ngokuthi akasekho ke waseke yaqhubeka enyathelweni zababa ngoba vele wayeseqalile yebo sidlulisa nje ukubonga kakhulu kukho konke abasenzele. Siswami ngapha athini awakhamazwe ukubonga? Ngidlulisa nje ukukhulu ukubonga emndenini wami obhuti bami noma ngoba ukuba akekho ngabe konke lokho la ekhaya ngaba akukho nemfundiso asinikeze yona sisuke esandleni sakhe sidlulisa nje ukubonga kakhulu namandla athe bawathola bakwazi ukusijabulisa basinika into enhle kangaka ayithola noma ubani kodwa ke sithi nje siyabonga kakhulu kwabasenzele kona. Izinto bahla kanje nobabili ngamawethu ubani omdala phakathi kwethu? Mina emdala ngane. Right ayisebaba. Yesabi bahle besenzela kahle kanje. Ayikhona mbuka lo icocwe uzoyibonela nawe inkulu into ediyenzeka la inkulu into ediyenzeka la siyabonga kakhulu bosisi. Alright ayisebaba kakhulu bosisi. Mbuka lo icocwe media kusebuyela umsholozi lo sekhona la ekhaya kwaNgqolunga kosakamthethwa esabhuza la esikhona la eduze kwami nangu ubaba osesigabeni okuyena omele osisibami uyaphila baba? Hayi ngiyaphila kakhulu. Na umcimbi esubonile omuhle kakhulu uthini nje kukho konke osekwenzakalile athini amazwi akho kulento esiyenzekile ubone osisi behlakalelwa into enhle kangaka esibonile encomekayo? Hayi ngibone kuhle kakhulu mfowethu akukho okubi nani futhi ningisebenzele kahle ayikho nje into engiyibone wrong konke kuhambe kahle. Athina amazwi akho ubhekise emndenini nakubangane nezihlobo nakubomakhelwane nakuwo wonke umuntu obambe iqhaza lokuthi lo mcimbi impumelelo? Hayi ngithi ake ngibonge kubo kakhulu ukuthi bengihambele bebekhona la nomcimbi ngubona uhambe kahle kakhulu noma ke phela kunodaka nje nezulu linile kodwa ke hayi nikwazile ukuthi uqhubeke nesimo siqhubeke nani nikwazi ukuthi ningigadele abantu niphinde ningivitorizele kahle nabantu ngibonge kahle kakhulu kini bafowethu. Siyabonga nakuba nomphakathi okhona endaweni ngibonge kakhulu kwande iphinde bekwenze nakwabanye lokho abakwenze ngimi ngiyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Hayi siyabonga baba. Bekuye ke ufowethu lo besinayo njengamanje ubekuyena odlala iqhaza elikhulu omele ubaba wala ekhaya ngoba kenizwile sisibethi akasekho umuntu omdala okhona la ekhaya kodwa bese kuyena osedlala indima yokuba ubaba kuleli. Keep on following us siyiqoqo media on YouTube and Facebook sikunikeza ulozolo lwento sharp.